Thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko samashumi amabili ivesi leshumi nesishiyagalolunye kuze kube amashumi amabili nantathu. Kwathi sekumnyama ngosuku lokuqala kuvaliwe eminyango, abafundi behlangene kodwa besaba. Bheka, kwafika phakathi kwabo uJesu wathi, ukuthula makube kinina. Kabe nezinto ezimbalwa ebengifisa ukuba sibheke namhlanje kuseni. Inkonzo yokuqala, inkonzo yokuzibheka ukuthi indawo engihleli kuyona ngazi injani. Kwesinye isikhathi uma ngihamba ngiyohlala la kuhlala khona izinja ezinwayayo zinamakhizane, ngeke ukuba ngihlale nazo mina anganzinzi okanye angidle amakhizane namazenze. Ngeke ngiyohlala endaweni inyama yakhona edliwa zintuthane, intuthane zinganzinzi zingangilumi. Ngeke ngiyohlala endaweni ebolile ephungwa zimpukane, impukane ngingayiphungi zingangilukeli. Mhlawumbe into yokuqala engifisa ukuhlala kuyona indawo engikuyona, indawo engihleli kuyona, indawo engikhula kuyona, indawo engiphilisayo, indawo engichitha isikhathi kuyona. Buzo wami wesibili besuthi, le ndawo ohleli kuyona iyasizani ukuba ube umuntu ongcono? Le ndawo ohleli kuyona iyasizani ukuba ubuNkulunkulu kuwena buvele ngaphandle? Kwesinye isikhathi kuyaye kuthiwa umntwana umbona ngendlela akhuluma ngayo, ngendlela enza ngayo, ebese uyaqonda ikhaya avela kulona. Safuna ukuhlala enkonzweni yokuthi uhleliphi. Masabuza umbuzo wokuthi uhleliphi, kunezinto ezivukayo enhlizweni yami. Eyokuqala ithi, la uhleli khona ubeke ubani? Khona inkonzo evuswa uNkulunkulu encwadini kaJenesisi isahluko sesithathu. Uma yobheka ensimini, uyobheka uAdam noEva, uyababuza ukuba isimo samba kanjani. Khona omunye umuntu othi, your boat is here with us, but wena awukho nathi. Khona omunye umuntu ombuka esmayila ehleka, and you convinced ukuthi ujabule ukuba nathi, kanti ulinde ithuba lokuba kwazi ukuphuma. Uyophuma njengomuntu othunyiwe akasasoze abuya. Uhleliphi? Uhleli nobani? Ubeke ubani la uhleli khona? Bayazi nekhaya la usuhleli khona, bayazi nekhaya abantu osuhlala nabo. Khona omunye umuntu engihlala naye, nimgcine ekuseni mehamba noze nimbone ntambama esebuya. La ekhaya samazi, la ekhaya ukudla useyabekelwa, la ekhaya izinto akasazenzi. Ndiyethi lo muntu kuthiwa owala ekhaya, kodwa yikho into yakulomuzi ayenzayo, ayikho into yakulomuzi ayibandakanye nayo, ayikho into yakulomuzi ayifisela inqubekela phambili.
uJesu wabafica behleli beyivalele ngenxa yokwesaba. Mbuzo wami wesibili ovukayo, hamba kanjani enhlizweni yakho? Hamba kanjani emphefumulweni wakho? Hamba kanjani kulabo ohlala nabo? Ngokumbona umzali asabisha abantwana bakhe. Ngokumbona umzali othukwa inhlamba, akhathwe ngenhlamba, athethiswa abantwana bakhe. Ngokumbona umzali oshawa zingane zakhe. Ngokumbona umzali owaziwa amanyala abantwana bakhe. Ngokumbona umzali othi mntanami ngiyatholisa. Ngokumbona umzali oseyivalele ekamereni ngoba ingane seyifikile. Hamba kanjani emphefumulweni? Abantu bangasibona siteka, abantu bangasibona sikhumisa, abantu bangasibona sihamba simamatheka, abaze emakhaya kwenze njani? Izwi likaNkulunkulu bayifanele. Ngokumbona umzali osebenzayo kuthi imali yakhe yonke empesheni afuna ukwakha ikhaya, athi bese lakhile ikhaya bafika abantwana kube yibona bamnqohela lona. Ngokumbona umzali umuzi wakhe noweyithukuthuku zakhe udliwe indoda yendodakazi yakhe, babuya bazohlala phansi kwekhaya balinde ukuthi akashone, maqedane bathatha umuzi bawubhalisa ngegama lentombazane nangegama lendoda. Jesu ufika phakathi kwabo bafika bayesaba. Bokuhlala nomuntu owesabayo, bokuhlala nengane ethethiswayo, noma ngathi ufuna ukuyiphani izoqala ibuke lo ohlala ethetha, noma ngathi uyayidlalisa yoqala ibuke lo othethayo, noma ngathi ezinye iy'ngane zenzani, ngoba le ngane ihlezi ithethiswa, yohlezi isinyobo. Bobuka umzali ohlezi ethethiswa abantwana bakhe, hlezi enza ama-excuses. Bobuka umkhwenyana ohlezi eshawa, bobuka unkosikazi ohlezi eshawa, ohlezi ethethiswa, akafuni ukuhlangana nabanye abantu. Jesu uyafika phakathi kwabo, bayivalele bayesaba, sekumnyama, ayisenzeki izinto. Ebesengena uJesu kulobo kumnyama, ebesefika uNkulunkulu kuleyo confusion, ebesefika uSimakade kuleyo manxeba, ebesefika uMariya kulezo inyembezi, athi ukuthula phakathi kwekhaya, athi ukuthula abazali, athi ukuthula abantwana, athi ukuthula abagekeli. Bobona intsha ehlezi shawa, noma ngathi uyodla emzini womuntu, makuqhamuka umuntu iyabaleka, kodwa intsha ehlezi ithathwa mayibona abantu iyasondela, asiyagijima ngoba iyalazi uthando lasekhaya. Bothuka ekhaya abantwana bakho uma bengasafuni ukuhlala nawe egcekeni, wosaba ukungena lounge, wonke umuntu asuka ahambe, wasaba kuya ekamereni, wonke umuntu ahambe awuye ekhishini, bathi right. Why ngakwazi ukuhlala naphansi? Why singakwazi ukukhuluma? Why singangcokoli? Why singalungisa izinto? Izwi likaNkulunkulu wamefika uJesu, wathi ukuthula phakathi kwekhaya, wathi ukuthula emagcekeni, wathi ukuthula enhlizweni, wathi ukuthula nasemoyeni. Thexo ukusho njalo uthi ubhala kahle, wayesebakhombisa amanxeba, wayesebakhombisa la indibele khona, khona inkonzo yaphakama yomina, inkonzo yasenqabeni, inkonzo yokuphalela kwegazi, inkonzo yokuvuma ukuba ngilimele, inkonzo yokuvuma ukuba sishayene, inkonzo yokuvuma ukuthi la ekhaya lokhu engiyikona yinina ningifaka umkhonto emhlane. Abantu abaningi balimele, kuyambatazwa. Ingane yakhe inkulu, malume, ubaba, kuyambatazwa. Ingane has been raped since the age of 3.
sina 16 namhlanje wokumuntu uyayazi indaba kodwa ngeke afuna ukukhuluma ngayo asabe mdala umuntu abe gaga athi kwenzeka ukuthi kodwa ogogo bathi fihla ihlazo lasekhaya kulona ihlazo lasekhaya minyana babizo ma basenzela umathanda babizo baba basenzela umathanda. You forced me to live with this. It's not my choice. Kube kuya ngami ngabakwenzi. Kubuhlungu uhlupheka. Kubuhlungu ungabi nakhaya. Kubuhlungu ungabi nendawo ozobalekela kuyona. Kubuhlungu ungabi nabantu ozoyakubona bakulalele. Kubuhlungu ungabi nalutho. Wakwashala ngoba vele awazi uzoyaphi. Wawathanda ngoba vele awazi uzobalekela bani. Akutshela ufelele athi goduka uzogodukeni. Phela khona abanye abantu abahlanyisa umshado mase ehlanyisa umshado ebese duba ikhaya ebese bathuka bonke kubo hey wathi uma uduba ikhaya ngenxa yendoda ohlangana nayo emgaqweni ngelinye ilanga yokushiya. Umuntu ehlanyisa umshado ngiyangithule ngibonga ukuthi kwashayisa umshado kaphile emhlabeni indoda le indoda leyo ngalesinje ngotshwana indoda ekubonile kwena yokubona komunye umuntu umuntu wesifazane lo ngelinye ilanga akubonile kwena athi uyokubona komunye umuntu. Angikwazi ukukhohlwa zimpande zami ngoba sengihlangane nawe endleleni. Sekuba khona labo abanethalente elibuhlungu lokuyokhipha idaba. Ulala la ekhaya uyawashe uyawayinela unikeza konke engikufunayo sewuphenduka umakoti la ekhaya. Why bother ngithi ngiyakuloba? Why waste imali? Kanti wena nje uthe vele you cheap enough ukuthi ngakwenza noma yini ufuna ukwenza yona. Naw ngiyamsaba uNkulunkulu ngiyamsaba nehlo salihle ngoba ngelinye ilanga yokushaya ikushaya useyintabeni. Ngiyethuka kwesinye isikhathi mesefa afana kukhipha inteni kwakhe somlanda ngani emsimo abantu sothubeke bafana emanyaleni. Sekuba khona amadoda emini ebusuku afaka ikeke ahamba lamahlamba ayophenduka amakhosikazi abanye abantu. Yathi usuhlangana walala nengane ewumngane engane yakho. Sawufaka amaruthu indoda udaluka. Sawufaka ikeke indoda udaluka. Yenzelani into ngelinye ilanga eyokuthela ngehlazo? Yenzelani into ngelinye ilanga abantwana bakho abayoshayeka ngayo? Uthi uJesu uboshiwe emhlabeni boshiwe esibini hathi oqanqiwe emhlabeni hathi qanqiwe esibini. Abanye bethu sishawa into eyodwa bopha wenhliziyo. Khona abanye amakholwa nenhliziyo ezimbili. Abanye inhliziyo umuntu ekhaya kubo la izalwa khona. Uthuba kanjani amathuba akho? Fisele ukuhlengela ithabo. Afuna uyibona iphumelele. Awufuni wena siba ngcono nawe. Sizwe sikaNkulunkulu siyafa. Ngoba siswele iqiniso. Konke sibhekene nayo abantu ababaphayo. So omunye umuntu mina don't believe in generational curses. Khona abanye bethu abangene kukhondolo. Sasale lokhu ukhondolo. Because
izingane zethu ey'thanda ukuphuza utshwala engabuthenganga phuza kanjani into bakwazi bayafona ngabhizi bayahamba bahlangana nabafana abafana baphosela imali abafana abaningi ngokukaphela umuntu ohleze kunikeza imali kodwa engafuni ukuba usimame akunikeze imali athi asiphuzeni athi asijabule ubokwazi nawo mali inezinto yindaba ungangithandi ungivusele ibhizinisi yindaba ungangithandi uthi angisimame yindaba wena uhlezi ungiphakela kodwa ungiphakela utshwala uhlezi ungiphakela ufuna simoshe yonke into hambeke labo sisi abahlala beyiqhenga abahlezi betshela bebahle bahambe bayongena endlini yothi uyangena ngelinye ilanga uthi uyolala endlini bese uyamfica ufele bese sembhedeni seqedile ukulala nawe uyabuza ukwenze njani uthanda izinto ngokweqile uyahlupha umuntu ofuna ukuphila impilo beyond her means awuyi-afford koyiphilela sekuba khona omamezala baney'nhliziyo ezimbi umakoti njalo yena bekakhulelwa akayibelethi ingane siyaphupuma isisu ngokufeleba uyothatha leyona leyo ngane angakazalwa ayokwenza lithi thola ukuthi izelwe emthenini izinto ayiphumeleli ngoba osibanibani basuke bathakatha egameni lomndeni konakele bathayethu nakekho ufuna ukumele iqiniso uJesu noma sekunje athi kodwa ukuthula makube phakathi kwenu ingoba